Uyabona nje mbuso wamaciko. Angifuni ukuyikhuluma. Shuthi game siphelile ngakadlali. Usaliwa uma ubheka nje usaliwa wena umbuke ehamba nje lapho ehamba. Angashaya abantu usaliwa. Nawe uthi hayi seqedile phela. Mina bawisidudla nje. Bawisidudla nje mina. I give up okay. Saliwa nje mfowethu. Kodwa ngithi unezibhadi nje. Angifuna ukuyikhuluma nje indaba yakho ke wena ke. Angifuna ukuyikhuluma. Angifuna ukuyikhuluma nje. Mfowethu angifuna ukuyikhuluma. Nebhadi. Unebhadi. Yabona Saliwa njengoba nje usayisidudla nje. Hey ngeke mfowethu. Ngeke ngisho ukuthi ucabangisisa. Ayikho kwalento yakho. Kahle hle nje mfowethu uzozifaka uzoba abanje wena bokufanele ngempela usigweba bazokukhuza ngoba uyena igoso lakho. Usigwebo bafo awutshela ngani intwana. Ngoba phela kwawena nje ubovu kanjena nje ingozi yami. Ngathi kubovu wena kumkantshu bovu. Uyini loyiletha la? Antshela lo prophet wena ukuthi ngicabanga Mbukelo Perfect TV igama nguShepherd kaManqele ngidabuka phansi kwahlabisa empembeni isigodi. Mbuyileke mina ubhova sikhona futhi kunjalo nje. Amhlanje ke siphethe igagu la, siphethe insizwa, siphethe ishinga. Awu okamkhize. Bahubhe asikubingelele futhi. Awusuka lini kabo. Ani mina ukukho mnumzana basubona bafika amazama na isadle kwakona. Ubahubhe abanye bathi bahubhe. Ngeke ngisaqeda bazozithatha. Sanibonani balandeli be-TV. Bathi hosh awusuka nendiyeka esika yeba babo hayi simphethe kubahubhe owade ngikhala sithi asingani ngapha esalikhosi nisilandele ubahubhe noma iThwasa esiqalile sanilandela yena ubahubhe bafethu siyabonga usibezelela nanguwe namhlanje bayakhala abantu bakufuna ngapha nangapha bethu ubona asili ngawe thina silwa nabalandeli ubona sikulanda kanje mfethu empeleni nami ngijabulile ngibonga ithuba ngilitholayo lokuthi bafowethu ningifune nize ningithole engikwaziyo nje ukuthi nginithanda kakhulu balandeli bomculo kaMaskandi bafowethu nginithanda lokho nazo zonke inhlaka zeminye imculo ngoba ngiyazi ukuthi bakhona abasithandayo abashoyo ukuthi la bafana laba bamaskandi basimele ohlangothini lwamaskandi pushani bafowethu niye phambili mfowethu awuchaze ngokungena kwakhe endimeni ngiyazi umlando omude kakhulu ngizoqamulela nje mfowethu ngoba umlando wami mude kakhulu mina ngumfana waseMkhomazi ngisuka le esigodini saseJolvet empunga ngiqalile lento yamaskandi ngiqala nje kona bokubonakala ukuthi nginalo ikhono layo kodwa ngayenza lento ngiyenza ngingenathemba lokuthi ngingazithola ngiba sezingeni lokuthandwa abantu kangaka ngayenza ngahlangana nezinkinga lapha nalapha ya kodwa ngazama njengensizwa ngaxhumana nabantu ngoba bakhona lihle iqiniso bakhona abantu abanye endleleni akade mangiwile bangivuse bathi vuye khona abanye benginikeza ithemba nje ngengxoxo zabo ngagcina ngibona ukuthi hayi angiqhubeke ngiye phambili kani ngenhlanhla ngizogcina senginami kuomunye womaskandi abasezingeni ngiyakuzwa mfethu awusangishayela lapho ngathi sokucela lengoma ethi ngibe khona na wawasusho njalo uthi awungazi ngase ngibona ke lapho ukuthi hayi yabo manje kupha kungenzeka ngifike bafo and mina no man angithandaze kuyenzeka ugcina ungafikanga uyazi kuyenzeka umfundi funda udaqeda nje university vele ufa uqinisile avela ngathi no man ngiyayibona impumelelo ukuthi sengisondela yona mhlawumbe angenza into ezoba umthandazo ezotshela ngisho ingane encane ukuthi lento engikiyona manje bengiyifisa kangakanani bengiyifisa leli thuba ngenze ingoma ethi ngibe khona nami ngoba bese ngiqalile sengiperforma kuma baby shower sengibonakala emaladini kulezi ezincane nami ngibonakala ngiperforma kuthiwa siyabonga thatha abantu banyakaziswe yimina
bonke kade bemenywe ngemali abantu ababanyakazisanga kwaqhamuka mina ngabanyakazi kodwa kumina kuzothiwa hawu siyabonga mfowethu socela nangelinye ilanga ngase ngithi no angigalwi kodwa ngicele kumnini wami ukuthi anginike amathuba nje ukuthi ngiyoba omunye wosaziwayo ngapha emabhenceni nangempela ke ayiphendukile umsakazo ngoba njengoba ngiyilana nje kule TV hayi bengifunwa impela ngiyazi amanye bazongibuza Bahubhe betha usho ufike kanje cha yithi sikufuniwe ngifuniwe lensizwa nje beyifone kusanda ntambama ifuna mina yazi yangithola nawe uma usebenza ngempela khululeka imisebenzi yakho izokulandela uzofunwa okwakho khuthala Mfethu awungichazela le story ngiyazi khona ekhaya ungasazi sale DD empilweni yakho Dudu Khoza uyazi ukuthi ngicela ukuthi nje simbalule ngingathi mina eqaleni kukhona abantu abangisizile endleleni lo mama womunye womama abangisize kakhulu engingambeka kubantu angazi ngathini uma Dudu Khoza wangisiza kakhulu bafethu lokwangempela wangifica emgaqweni ukudlala kwabokhosini ngadlalwa ngenxa kaMama Dudu Khoza mina okhosini sithi yama ngiyisanga mina ayi niyawayisa wena niyawayisa lapha angiyisanga ke mina iyona into nami umlinga yenzeka ngiyibona into okufunwa kuwe ikhona ngoba mina okhosini cha ngumsazo omkhulu mina ngafunwa ke okhosini indaba na nga excel la ngikho noma ngabe usicapha noma ngabe ushanela igceke excel lizokuxosha leyo nto leyo ikuse la u right khona ngasine emgaqweni ngasina kakhulu kanti sengibona amehla wrong ngathi le ayifanele ukubonwa yileli izwe la la workshop kusuka emva kwama uma Dudu Khoza wangithatha yena wangixhumanisa noNgizwe Mchunu uhlanya lo lento ekhekhela uhlanya lento phezulu ekhekhela wangiyahlanya lo uhlanya wangixhumanisa noNgizwe Mchunu uNgizwe wangithatha ngokukhulu ukungihlonipha umuntu ezikahle ukuthi siwevukaneni kodwa wangihlonipha ngalendlela kwangazi ukuthi ngiyabonga Chulu noma bangangakuthanda abanye mina imisebenzi yakho ngeke ngize ngiyidle mina amandla umuntu angiwadli ngiyawuyazi into wayenza kumina ngoba wayengamblafa uma Dudu Khoza mhlawumbe agcine kodwa wayenza lokho ayekutsheliwe ngagcina ngempela ngidlala okhosini ngidlala ngagcina nami komunye wabahlonishwa ngibonga kini nonke angibonake bodwa baningi abantu abangisizile ukuthi ngeke ngikwazi ukubabalela ngoba isikhathi sifishane yes iyiphi le ngoma lena le yabona uDudu Khoza ile ngoma yamakamera yabona ngoba usufuna emakamereni leyo ngoma leyo ngasho va kakhulu ngoba wena mangisina wena angisinisi kwama ngisinisa wababa hayi impela olwabunya udlula indlebe lishawe phansi baba ngibhena nyawo mina angithetheleli leyo nto leyo yenza ukuthi hawu hey lo muntu osinangaka ngathi mina mama sokunjalo wathi cha le ayifanele ukubonwa yimina ngedwa nangempela kodwa ingoma ethu ufuna nemakamera niyona yangiveza kubantu nekuyona iyadlala kakhulu okhosini hayi qiniso yaphinde yadle ngiqala ke ngaqashwa nasemcimbini ke ngaphuma ke manje emaladini ngangena emcimbini serious ke manje hayi kwaya ngazogcina sengomunye ke wabahlonishwa njengoba kunjalo nje namanje hayi umlando wakho muhle kakhulu mfethu usuka ungelutho uye ethwini uthi ugcine sekuthiwa maqhamuka ukuphatha kanjani mfethu ukubona ukuthi emculweni besazi ukuthi thina amabhenanyawo hayi lo mculo wathi sisho la ngaphesheya u12 bhenanyawo kodwa manje sibona abantu abanga sewaphesheya u12 bangabalandeli bakho hayi mfethu sometimes mawuyinsizwa le mina yomtsizwa ngiyithathe kulona uthukela zikhona insizwa ngakithi kodwa leyo kufohla nje ukuthi ube nenkani ngikopele kunina madoda nginishaka endukuyeni ukubona nina kangasathukela nonke ngizonishaya kakhulu kuzobe nginishaya ngenduku yeni ucabanga ngoba ngifunde kunina hayi why ngisho njalo na ngisuke ngabona mina insizwa zishova othukela kanti mina hawu hey
kwalento nje yokuba nomlandeli ngifunde ngothukela ngakithi bokwazi ukuthi mawucula nje uyacula uzothandwa umuntu omcimbi aqashe meqasha ngayikopela lento ngabona lento inamandla yabafowethu bangapha eNorth Coast ngase ngivele ngiyikopela ngayizama lento ngakithi ngoba kwalento yomlandeli iqale ngami ngakithi abaculi bangakithi bebengayinakile leyo nto bebengabafuni kwakubona ngayizama lento yazi yagcina yenzeka ngesikhathi yenzeka base beyakopela ke vele ke njengamanje vele izwe lami ngala uphethe ngiyadlala ngaze ngizona ngiyadlala kodwa bafowethu ezinto eziningi ngakithi zi-applywe yimina ngizi-apply nami ngenkani ngingekho sure noma sizokwenzeka yini kodwa ngizenza ngiyibuka ey'nsizweni zangapha othukela ngoba bafowethu cha niyinsizwa othukela mina ngiyanivuma niyinsizwa ngizibone ngani ukuthi ngiyinsizwa mfethu akhulu Bahubhe ade kunomcimbi ka MC Polo wase Durban Station hayi mangithi ngiyafika ugreen ungaka hayi kodwa kwenzeke emabhidayo mfethu amabhida hayi ugreen mfethu hayi asisebenzile kusencane lokho kusencane okukhulu okuzayo hayi webalandeli bomculo kaMaskandi azini le ake niyeke manje ukuthanda umculi ake nithande umculo nomsebenzi womuntu ngale kwaloko nizoba nezinkinga eziningi ngokuhlukahlukana sishodelwa abantu abathanda umculo sandelwe abantu abathanda abantu iyona lento ezogcina ningaboni ningalibonanga ikhona uyamajina nje ungizondela umuntu owazi kahle ukuthi wena uzothi bese ngingasekho mina angakusizi ngalutho wena angakubukisa lutho olidingayo angisho ukuthi ngithini kodwa bengithi wonke umuntu omlandela aMaskandi akacabangisisa awubheke la ukhona ukuthi usendaweni eright yini ulandela umculo yini noma ulandela umculi akube yibonus ukuthi lo mculo owuthandayo ulandelwe umculi wase uyamthanda naye kodwa kakhulu ake kuhambe phambili lento yani yekhono ingoma ingaka musuku ungizonda mlandeli ungizondela umuntu engathi mase kuthiwa ngikho caca ukuthi wena usuphathwa isizungu ngoba le qhawe lakhe aliyenzi lento nale ukuzonda umuntu ngalento nje ukuthi nihambe nizonda abantu ake nilandele umculo madoda ake silandelele umculo lento yokuzondana yindawo kwathina boza kwethu bomculo waMaskandi ake niyeke lokhu nilwa bangentenge namsebenzi iyekeni lento bafethu iyasilulaza isihlukanisela abalandeli bethu iphinde isenzele izitha ezingenasidingo and abantu abaningi bayasizakala ngezinto zethu true iyekeni bafethu lento umbono nganza ngithi angilwe umbono angikwazi ukushintsha umuntu mina nginawo lawo mandla kodwa nginawo amandla kube kumbono ngeke ungibulalela ukuthi ngibe kumbono ngoba impela kushutha awukho kahle la hayi uqinisele namhlanje uGright impela ngihleli nomuntu obambi uqhawe lami ngomunye oqhawe lami namhlanje uright impela unabalandela inqwaba unabalandela inqwaba ikuphatha kanjani leyo oqhawe lami mfethu ukuthi mina ngilandelela iThwasa angisamlalela uBahubhe ngilandela mina uKhuzana hayi uBahubhe sefuna mina ngothi leli uyisho manje leli point lakho sefuna ngothi ngisidi kaKhuzana uzubona ukuthi le nto ayikho right kanje kanjani uyabona uzubona thina amaqhaweke enu njengoba samaqhaweni emotweni yami khona wonke la amaqhawe akhona isithi mayiphuma yanombani ngiyayithenga isithi yaKhuzana ngiyayithenga isithi yamthandeni ngiyayithenga isithi yaSigwebo ngiyayithenga isithi yaThwasa nombani Nkosi yamagcobo bonke abafowethu ngiyabathenga bakhona emotweni nami ngiyabadlala ubhizi ke wena uhamba utshela abantu ukuthi ubani uBahubhe angifuna ukumbona nje mina uBahubhe ngoba manje ngidlala usibani kuphela mina kahle wena ngiqambelana konamanga ngoba ngeke ubele selisidi yami kusukela ekseni kuze kuyoshona ilanga ngeke ubele selisidi yeqhawe lakho kusukela ekseni kuze kuyoshona ilanga uzobhoreka ngiqamba amanga into yenzayo nje ukhanda uchuku ngentenge namsebenzi mawubulandelwa ngempela ulalela wonke umculo bese kuba khona ke lo muntu okuyena omuzwa kangcono kunabanye yes kodwa kahle hle iba umlandeli wonke ini umculo kaMaskandi futhi hayi waMaskandi kuphela ngoba nezinye inhlaka zemculo udingeka ukuthi ube nazo khona uzozazi ukuthi
ula ukhona ukufanele nube la ukhona. Ayi ngiyafundisa namhlanje. Hayi uthisha. Abafundisi impela. Abafundisi impela. Vele nabalandeli laba safuna nje iclass la behlaliswe phansi. Wanamakhanda abangisaqondi mina. Ngoba kwayona le uma umlandeli nje kunezinto okufanele uzazi. Wazi ama basics wakho. Wazi amalungelo wakho futhi njengomlandeli. Ngoba ugcina uya la ngafanele uye khona. Gcine futhi kudlalwa ngawe. Kusetshenziswa ukuthi wena umlandeli. Noma wena umlandeli ugcina udlala ngomuntu ngengane yomfazi nje umculi. Ucabanga ukuthi kanti phela umculi unabantu abam-advisayo wena umlandeli. Igama lisimlandeli lisho ukuthi la eyakhona wena unjani nawe uyakhona. Uyalandela. Maye wena nawe uyakhona ngoba wena uyini umlandeli. Uma ehamba eyala kukhanya khona emadlelweni ahlaza wena uyahamba uyohlala kanye naye emadlelweni ahlaza ngoba wena umlandeli wakhe. Akukho la kuthiwa khona wena uyamtshela ukuthi ungayi la iyala. Kodwa ngoba asikwazi asikhulumi siyathula. Mhlawumbe kuyomele kwabona abalandeli bazi ukuthi ngempela ilungelo labo lihamba ligcinaphi ngoba banalo. Yes. Namandla banawo ngoba ayikho lento ekuthiwa umculo umlandeleke ekho. Hayi. Hlobo. Khululeka. Ungayikhohlisi awusomculo ngoba ungangena emcimbini wamcineka nje nemcimbini wakhe ungene lapha ucula abantu bavele bakubuke ngazo ukuthi nje babuka umuntu oshonile uyagcina ukuperforma kulowo mcimbi wena. Kodwa abalandeli mabesukumile bakhombisa uthando kuwena kusho ukuthi wena uzotholakala komunye imicimbi ngoba kuzobe kusho ukuthi uke akabothi umcimbi wakho uyimpumelelo ngawe. Ngamanye amazwi akukho mculo umlandeli mayengekho. Nawe ke mlandeli musa ubuso usebenzisa amathuba ukuthi uyaziwa ukuthi wena unamandla emese udlala ngengane yomuntu ugcina uyenza izinto ezoqala phasi wena uyithuke ngazo. Hayi namandla. Ngiyatisha. Hayi bathishe. Selapho futhi ubalandeli akunina nimaqhawe enibanika amandla laba ngadeserve njengokuthi abalandeli uqala bebe induna kodwa manje induna iphendwe ngathi imanager yakho. Nayo enye eyinkinga lezo okumele zilungiswe. Induna umculo une manager yakhe. Yes. Unethimba lakhe asebenza nalo into yakhe. Induna ngingayibeka ethimbeni kodwa idila kakhulu nabalandeli bomculo ngoba bonke labantu bazi ihlobo fanele baxhumane ngokukhulu ukukhululeka kodwa fanele kube khona into ehlelekile nehloniphekile yokuthi bonke labantu baxhumane. Umculi nethimba lakhe nabalandeli bonke labantu fanele bazane ukuthi baphila kanjani bazana nje besebenzisa idiscipline yala ekhaya. Inhloko umculi kodwa kunethimba okulona lidila nezinto zomculi lisebenzisana nobani nezinduna zabalandeli abalandeli nabo okwaba la ekhaya. Yeva Tisha. come on phela yawo. Angikuzwa kahle. Kwenye ama-interview yakho wabalula ukuthi iThwasa kadlala indima enkulu kuwe. Hayi encane. Encane. uThwasa hayi encane. Oh. Hayi encane enkulu. Ngoba ubajola ngeke ngikhuluma amanga. Insizwa le ngiyithatha njengobhuti kumina. Kahle yibhuti ngoba kulento yomculo nje. Omunye wabantu kade bengigqugquzela ukuthi angicula umaskandi. Nginokunqena nje nginokusaba kahle nginento ethi lento yamaskandi yakhulumisa wathi ngeke ngena kulento. Bengihlanganyela iswawo gospel ngazi ngagcina ngiyenza lento. Ngaphinda noma sengiyenza ngawelikhanywa uyena benensizwa senye seyadlula kwakuthiwa ufihle zakhe. No sisivumile. Ngoma. Yeah, uvumile mgomo. So ngeke ngwadla amandla labo bantu. Kwawukuthi uThwasa ke sisikhala esiningi siba naye ndawonye ngafunda nezinto eziningi nje ebengazazi mina ngizifunda kuyena. Yabo. That's why kumina nginaleyanto yokumhlonipha ngendlela ethanda ukuhluka ngoba ezinye ama-advice amanye bengiwathatha kuyena njengomfowethu omdala futhi ke ubengibonisa laba kufanele ngibonise khona njengabafana. Yabo. Noma kube khona la sithestana khona sibanga into zethu njengabafana esibuye futhi sahlala phansi sazilungisa njengomndeni. So wena angento ongahlangene naye. Usala nje. Kambe ngento ongahlangene nayo. Le ekaThwasa nawe yayi personal noma uyigame.
no mfethu ibe personal mina lamagame adlalwa uMaskanda ngiwakhonzanga ngoba abantu balwa ngempela kanti niyadlala yabo hayi uzwa kahle mfethu ayesibuyele eskimini sakho uthatha kanjani lapho mawufaka eskimini sakho kubuya ngathi uhlobo olodwa wonke no yazi into engiwinisayo kule nto yescheme bafa mina awunqeni ukufesa manje njoba kuba lenyanga September njoba ku September ufese manje ngize ngikuqashe ngo July next year uyazi ngenzelani ngisuke ngifuna ukwenza sure ukuthi umuntu engimfunayo uyena yini nginohlobo mina lwescheme engilifunayo angifuni mina umuntu okuthiwa usina kakhulu ukudlula abanye angifuni umuntu okuthiwa into uyenza kakhulu kodwa ngifuna umuntu onobekezelo kuyona ngifuna umuntu mina ingoma ehamba la emthanjeni yegazi hayi umuntu ingoma oyenza ngoba usomahlaya ethi ngoba naka isekho into engizenza esengako gida no hayi khuleka ngisho ngathi usina kamnandi kanjani hlala la uhleli khona nengoma yakho oba yikho kuwena le nto yingakho mina ukuqibila lami ngekubafica abanye abantu emlenze edlula umlenze kakhulu kodwa ngigaranta ngento eyodwa ukuthi ngisho umlenze ungadlula la uzombuka ngoba lento ngifuna ibe la ingoma yikho enyaweni zenu emagida ngoba ingoma yikho enyaweni ayikho ingoma isenhlizweni manje wanenhliziyo yengoma khuleka akukho la ungeke ungene khona futhi akukho la ungeke uwine khona vele yonke into iqala enhlizweni kunabantu abasina ingoma engaphakamisa inyawo kodwa abafike badla umhlanganiso akuwine ukuthi umuntu uyabonakala ulento iwuye naye uyiyona kodwa mawuyenza njengoba uthi ngenza njengoba naku ngizohola we babu kuyabheda ngeke kuphela u3 months ulapho ngoba lo hambe yofesa bafu kuyabheda kuyakubhedela sambona Bahubhe uyagijima ko workshop uyagijima nange senqoma amadoda kwimpucuzeko abuya nasi isicoco hayi mfethu eqathe nentsini bayazi abafana Ona le shingalana ngensizwa abafana osigwebo wemkhathazi ukuphi nje boy umkhathazi mkhawa ngiyakubona kwekhehla leli ngapha vele kwakuvele lapha yana nje vele ngiphethe isiphambano ngosibeke ethuleni lekhehla abafana basemawusi wayevele ngakalungu kakhulu umdala usigwebo uyana umuntu engangiyomshalo into yenza ukuthi Sigwebo ngithi ngangiyoshaya wena bafo yingoba ngiyakwazi engomeni unamandla ngeke ngikhulume iphutha la nto yabo lento esikhuluma la ibukwa abantu abaningi ngizwe lonke into yenza ukuthi ngithi ngiyoshaya wena yingoba wena vele wangishayisa ngovalo wena umuntu engangazi ukuthi hayi kulabantu engiyakubona angikuthembi ngoba iqiniso limsulu ukuthi uyinsizwa ziphelele ezakule kokhoza hayi komkhizi khuleka uyabona ubuka lunensizwa mfethu lapha hayi ngiyakutshela mina insizwa leya insizwa leya la mfethu insizwa angifuni ukudla amandla omunye umfana mina insizwa leya hayi kuukuthi ke Sigwebo into nje wafika kabi wafika kuyibhenanyana usuke wafika kabi izigabelo zabekwa khehla nami bengekho into kodwa liqiniso benginalo uvalo ngakuhlula impela kuyangijabulisa lokho futhi ngisazokushaya kodwa wena umuntu wangishayisa ngovalo wena mkhathazi kumele eceleni ikhehla nekhehla no zamana abanye hayi zamana abanye kodwa ke manje ngijabulile nje ukuthi mfethu ngijabuliswa nje ukuthi ngathi yabona mfethu ngisho umthakathi bethakathe umuntu okade bonakala ukuthi uyasimama uyajabula ngoba usuke esimesewa lo muntu uyajabula nawe Sigwebo njengoba ngijabulisa ukuthi ngakushaya nje ingoba ngashaya umuntu engangibona ukuthi manje ngangashaya kuzoshaywa mina hey so ngihappy ngawe mfethu khuleka njengane yakwethu vele ngizohlezi ngikushayela ephuzweni ngoba angifuni ungihlule ngoba vele angikuthembi ngoba unenkani njalo
Niyafana inkinga. Inkinga niyafana. Kanti yato. Umbuso wamaciko eqhathiwe futhi. Kodwa suqhathwe nomunye. Wathi saliwa sentombi. Hayi ngeke ngiyikhulume leyo. Uyabona nje umbuso wamaciko. Angifuni ukuyikhuluma. Shuthi game siphelile ngakadlali. Usaliwa uma ubheka nje usaliwa wena umbuke ehamba nje lapha ehamba. Angashaya abantu usaliwa. Nawe uthi hayi seqedile phela. Mina bawisidudla nje. Bawisidudla nje mina. I give up ke. Saliwa nje mfowethu. Kodwa ngithi unezibhadi nje. Angifuna ukuyikhuluma nje indaba yakho ke wena ke. Angifuna ukuyikhuluma nje. Mfowethu angifuna ukuyikhuluma. Nebhadi. Unebhadi. Yabona Saliwa njengoba nje usayisidudla nje. Hey ngeke mfowethu. Ngeke ngisho ukuthi ucabangisisa. Ayikho kwalento yakho. Kahle hle nje mfowethu uzozifaka uzobuka yabo nje wena bokufanele ngempela usigweba bazokukhuza ngoba uyena igoso lakho. Usigwebo bafo awutshela ngani intwana. Ngoba phela kwawena nje ubovu kanjena nje ingozi yami. Ngathi kubovu wena kumkantshu bovu. Uyini loyiletha la? Antshela lo prophet wena ukuthi cabangisisa. Yes sir. Sithi athatha isigwebo oqhathela. Hayi akuyena usigwebo. Usigwebo beke kamvumele. Ukuthi azongena emanyaleni. Ubuyazi uyiphonsa. Ngoba usigwebo uyazi uziphonsaphi. Shothi bakhona nje abamtshela ukuthi hayi mfana wami kulungileke. Ngoba ufuna ukubona ngikholwa ngokubona. 25 okwekhulumeni indaba. Yabo nje mina mfana mosayisidudla nje. Hayi zama ngenye indlela boy. Ubhekana nezingane mina ngimdala. Hey. Phela kuyinkinga abakwazi wena kulento. Akwazwa ke le ngomeni. Khuleka futhi. Akwazwa zonya. Boy. Andikujaja abalandeli. Akwazwa ke la akukho la uzothi khona. Hawu manje kwenzelelo akwenzelelwana la kusengomeni. Hey. Wethu khona abantu bahupho basisho ukuthi ubahupho unabalandeli inqwaba manje. Ubahuphe ushaya indondo. Ubahuphe umculo wakhe uyadayisa. Kodwa manje bayamangala ukuthi ubahuphe akapheli kodwa workshop. Yini nale workshop? Cabanga ke. Othi kuxoxele. Mina ngizange ngisizwe umalume. Noma umngani wami. Noma indoda yangasekhaya eyisigwili ukuthi ngibe nalento endoyishoyo. Ngasizwa iworkshop. Cabanga. Yabona abalandeli labantu bathatha kancane laba phansi. Enithi bayinyoni. Yes. Enithi sicinga kubona o5 alikwazi nokubala ninjalo. Fanele umunye wenu nina abantu abakhuluma kakhulu akayi lapha workshop masikhona abone ukuthi imali esiyenzayo imali. Khona ngoba kuyacaca ukuthi ngempela imaths le yanifundanga. Ngikhuluma ngisho into engekho. Naku sengitholele ithuba lokuzikhulumela into engiyithandayo. Ubona mina ngubahuphe njengamanje. Oqhathwayo otholakala ezintweni ezinkulu ubahuphe omunye ngoba ngeke ngisho ngawadla amandla ami ngeke usakwazi manje. Hayi late. Ngomunye womishini. Impela. Angifuni ukuba inkosi ephatha wonke umuntu cha. Kodwa ke akukho inkosi ekhululekile njengoba ngekhona nje. Haqinisile. Kwazini lokho. Nina amakhosi nina. Njengoba ngiyilana nje azini kahle ukuthi ngikhona. Nginani. Maniphuza itiye nami ngizobe ngiliphuza. Kanye nani. Lokho cabanga ngoba la kunina ngilethwa ngake na yilezi zinto eziningi ngilethwa abalandeli bathatha kancane yabo labantu bathatha njengento engekho lapha workshop la nithi sibhuquza khona sibhuquza workshop thina emva kwaloko kusukume iground lonke kusukume istadium sime ngeenyawo sithi abuye bafuna ukubona lokho gijima kumbuso wamaciko mhla 24 ila uzofika ubone kahle khona. Futhi ke mina njengoba ungangimeli nje stage ingoba mina ngijima emgaqweni mntanami. Jima etiyeleni mina njengoba ujima esiphontsini sakho nje. Ngeke kuphasa. Ngeke kumelane nami. Zama ngenye indlela. Akunazo izinsuku ze practice mina suku nosuku ngiya practice.
Kubhutala. Ngitshela ke angifuni izinto obahuphe basishaya kanjani ngoba ne usuku nosuku la kuthina luyi practice yonke isikhathi si gym. So wezi la kuthina uma usayisidudla njengosaliwa nje ngeke uphase la vele ubuye ecebe nje suka. Next. Bosathi ngolosena madoda siqoke imbadada azikhali imbadada la sihlaba ngonya uphasi. Khala umlandeli asimaye babo emva kwaloko siwini siphume sambe. Ay. Bathishe. Khona phela yawizwa yini. Ay. Awuqedanga ukukhuluma njalo ngabalandeli base-workshop. Ungakhulumi ngefortune uthi wayithola njalo ulandwa nakhona kulo mncintiswano use-workshop. Ayikho mina mfethu kahle ayikho into engayibandakanye le workshop. Mhlawumbe isikhathi ukuthi ngiziphendulele. Nina abantu elihlazi ningithukele i-workshop. I-workshop ngeke ngiyeke futhi angiye workshop kuphela ngihambela zonke izindawo. Ukuthi nje ngakina ngafiki kodwa ngiyeza nakhona. And ngeke ngize ngimeme. Wena qobo uyezwa kuthiwa bengingakini. Uthuka ukushayeka phansi ngoba ungithuka nje uyangithanda inkinga. Engekho yena uqhawela. Uyabo. And iqhawe lakho wena ongithukayo. Awulazi. Uligcina ulibuka le kude. Libonwa wena lona likubona. Unezithe ezinqwaba ulwela iqhawe lakho. Awukwazi ngisho ukulithinta ngesandla kunamadoda amakhulu alivimbayo ukuthi lixhumane nawe noma likhulume nawe noma liqhawule. Thina sinabalandeli abakwazi ukuxoxa nathi ababeka noma yini ehuvo siphawule baphawule siziphendulele. Abalandeli bethu baphile ezweni elihle elibusisekile ngoba abantu ababalandelayo bakwazi ukubabona ngamehlo bahlale nabo. So khulileka that's why kuzohlezi ubona abalandeli banda kuthina and usuku nosuku sakha abalandeli thina Impela. Angithembile mina ifoni noma imedia ngizithembe mina imedia ngaqhamuka nje uba unumber 2 number 1 kodwa yimi. Uyabona nje ngoba semcimbini nje wombuso wamaciko kunabalandeli engineshoyo ukuthi bazobe bekhona ngoba ngiyazi. Hayi wena obuka ama-followers akho lapha abantu abaqambela amanga abazokalula ngabazozela izinto zabo. No ngisebenze kanjalo. Indlela engisebenza ngayo yile vele into abaculela ibalekela ngoba namavila. Ngisho kunina. Baculi namavila nini. Bese nilonzo sigxeka la nifuna silo siyoqotha endlini. Engikwazi ukuqotha endlini mina. Nakwazi nginsizwa ke nje nangale kokho bamfana nje indaba lobo luhlele endlini umfana ngashona kanjani la ngempela umfana uhlele endlini. Uhleli lo nangu unyoko la uhleli naye nawe la. Hayi kahleni. Ningasithuka nje bakuthanda sihlala nabantu ngoba abantu bayasithanda. As-advisor ukuthi asisuke kubantu. Okunaloko kuyayithi siyatshela siye kubantu. Ngoba vele asilandelwa imfene akuphuma imfene ehlathini izosilandela silandelwa abantu. Ibona labantu abathenga ama-CD yethu. Ibona labantu abasibangela umsindo masemcimbini ukuze siqashwe. Ibona labantu abathenga amathikithi ukuze thina sikwazi ukulala sidlile. Why pho wena uzolibela uzenza ngcono ngomuntu? Yima uma usimele. Mina nje ngedwa aningiyekeni nini. Ngale kwaloko soxabana. Ngisho nina abaculi ngisho nina baculi soxabana. Ayikho into engijabulisile ensukwini ngokulandela kakhulu umculo wakho ngokubona kwenye ama-poster ngapha pheshe othukela ukhona emcimbini. Ngicela ukuyibonga ke futhi leyo. Bafowethu ngiyabonga thukela ngokuthi nikangibandlululi. Le ngisho isuka la. Yes. Sekuncokola nje. Ngisho isuka la. Ngiyabonga bafethu. Abahleli bomcimbi, inhlangano zonke. Ngiyabonga bafethu, ngiyabonga kakhulu. Ngokungangibandlululi. Yes. Mina ngisuke ezweni lehlupheke ezweni sihlezi ngempela sithwele nzima kulona kodwa sokuze kwangazi ukuthi angiphume eBukhomazi indlela engiqashwa ngayo ngapho thukela. Ngiyabonga bafethu nendlela abantu bakhona abangikhombisa uthando ngayo. Angithi nathi sisuka khona sekukhombisa uthando. Bafethu ngiyabonga. Kwa TV ngikuyona. Isuka othukela bafethu. Ngiyabonga kanza kithi ukuthi ningenza umuntu nikhombisa uthando. Mina ngiyinsizwa yamancoko. Owunsizwa. Yes. Ngeke nje mina udadewethu nami bese kuyafana.
ngekwazi bawuyinsizwa ngempela kuno round kini uyazi ukuthi hayi umbheblo ya umbheblo nawe ngoba uzibona kumina nami futhi ngizibona kuwena ngoba ukukhuluma kanje sichoma kanje la akusho noma nje sikhulu akusho ukuthi ingoba sesingcono cha amancoke einsizwa asemculweni akuphethwe phela amabhayibheli la khona enkonzweni la hayi ababa uyinsizwa nje la qongothi ihlangu la ame phambi kwakho mayo kubonakala kuya ngakuphi ngoba kuumdlalo omnandi wani weyinsizwa musake nawo lokho uyatetema come on man suka kodwa ke bafowethu thukela ngiyasalutha ngiyabonga bafowethu kakhulu angive ngimniki endaweni ngazangapha ngasothukela indlela nje abangithanda ngayo abantu ngiyathandwa ngala kakhulu bafowethu ngiyathandaza ukuthi ngiphinde ngiqhubeke nenhlonipho ngoba kusho inhlonipho yami isiyangilethela abangani engilethela ngisho emazweni engangacabanga ukuthi ngizoyakona ngoba phela lihle iqiniso madoda uMaskandi sufunda ngala ila umniki khona kakhulu ngale ndlela esimanga futhi noma ngithi ila unakekelwa khona so ukubonakala kwami ngisuka ngiyibhena nyawo ngisukela ngale mkhomazi ngiyonakekelwa ngangala leyo nto isho ukuthi ngempela ngibalekile ngiyathanda bafowethu nokwana phela mahla mazo kwamkhizi hey singawabona ngelinye ilanga amabhena ama iqembu lawo libuya hayi waphela wabubana loluhle phela ngesiqamba ngalo anginazo isiqiniseko bafethu ngicela ukukhuluqiniso eh anginazo isiqiniseko kodwa ngiyathanda ngicela ukusho nje kanjalo anginazo isiqiniseko sokuthi kungenzeka abuye noma cha kodwa ngiyathanda uma ngathiwe kuba khona imizamo yokuthi kwenziwe leyo yokubuya kwamabhena nyawo ngingaba omunye wabantu abakulwelayo lokho ngicela ukuba kanjalo hayi kuhle mfethu 24 mbuso amaciko bathembisana iona igame lapho iona igame lapho futhi ke mina ke ningalibele lithi ubahuphe angina competition mina weshayela ingoma hayi angina competition mina khohlwa nje angina competition angikompete namuntu mina mfowethu umuntu angangakompete naye ukade lele ngohlangothi ubheke ezantsi le